Ya, sanibonani wengane zakwethu sondelani ngalana-ke nize la sixoxe le ndaba ke siyidingadi ngoba phela kade khulunywa kusile kade khulunywa olesingaki namhlanje olesibili shisho le nto angazenzeke ngesonto basonteni labantu bakaShembe kusuka ngomgqibelo shisho indaba yenzeke ngomgqibelo kodwa iseyitopic namanje sizofuna uma uzosondela la kuzomela ingqondo uhlubeke yezo ungezi ngobuso ungezi ngekhala ungezi ngamehlo ungene la ingqondo iculekile ngoba sizokhuluma very fairly. We're going to discuss something and ungengeni ngama feelings nkosiyami ungafiki futhi ngama feelings sifisa ukuthola imibuzo nje nokwazi nokunderstanda okuthile esingakwazi mo ukuthi ke usonta kwaShembe mhlawumbe usondeleke ungasithuki inkosiyami futhi ungasiqalekisi. Mina nginovaseleni wakaShembe ngiyacela amandla ungasho ukuthi inkosi Sibusiso cha nje apply ingqondo ungafaka ama feelings. Okay sharp. Inesonto ke lethu kwaShembe. Isonto elidala uNkulunkulu Shembe. Yebo baningi abantu bekhuluma besho ukuthi uShembe usebasizile kodwa futhi kakhulukazi lo Shembe wakudala lo kwakuthiwa yena umqalo wezinto yabo lo singamkhulumela ke angeke ngikhulume ngalabo abanye. I don't know the stories of the new one lo bakaMash angimazi noma wamash kodwa laba senandi ngoba ngathi ubenomfowabo lo ngathi unehluthu lo ngathi unamanhlonhlo lo ngathi umuhle baxabana naye yena usekwenye indawo umoyi noyi okay sharp angithu into engazazi ngathi labathi nje beyisana ezinkantolo lo Shembe lo okade ukhona ngathi wasebuhleni kodwa ngalo wasebuhleni khona nabanye sikho ke lapho so kunomkhuba walelo sonto angisho ukuthi umkhuba ezine something bad ngisho ukuthi kunento abayenzayo ngathi khona abayenzayo ngoJanuary kuyashadwa ngoJanuary kusenemshado manje angazi noma lemshado yaba khona emakhaya kodwa nje ngathi kusuka sekukhethiwe kwaqonywana bese ukuthi ke wonke umuntu ke kuyashada nje sekugu you get umshado. Hayi into esidonsa abantu abaningi noma edonsa amehla abaningi ngale mshado yenzakalile la kule viki kwaShembe i-age nkosiyami yobaba bakaShembe abashadile basebethatha izingane ezincane bazenza omakoti. Lamakhehla lawa mothi uthola ukuthi wenza u-research hayi ukuthi amakhehla mhlawumbe angakazi abe nabafazi amakhehla amanye anabafazi babo amanye ke awana abafazi wazoyihlalelene kodwa nje madala ngalendlela ukuthi bafethu ane experience. So social media is divided ukuthi lamakhehla lawa athathwapi o isonto ibandla livuma kanjani ukuthi kuthathwe lezingane ezincane kangaka. 2 bengeke kusukela ikhehla nje emgaqweni lithathe lezingane lezi so vele lento yenzeka ngoba kusesontweni kusho ukuthi into evumelekile. Is there age limit na ukuthi kwenzeke lezi zinto noma i-age limit ayikho kuyazenzakalela nje kaShembe because babona kufanele okanye babona kungayona into errong na ilento ke sifisa ukuyazi manje because ihlukene imbono especially nentombazanyana nje encane esonta le engathi igqoka ingubo ebrown yakhona lapha ebuhleni so manje einkundleni zokuxhumana kukhala ngokuthi le ngane encane kakhulu intombazane ukuthiwa ingeke ikwazi ukuthi bomakoti ivuse umuzwa lendoda but abanye sadinga ukuthi nje ikhule ngaphandle ngesandla kwasabazali ifunde futhi nesikole kanti futhi so which makes me ask ukuthi mangabe kanti kwenzeka kanje ziyakhishwa yini lezingane esikoleni noma zizoqhubeka zifunde zibe ziseva lamakhehla. Amunyela ku social media ubhalile wathi ngamani nisibize ngezidwedwe ngeke silokhu sepraise emsangano yemshado yasemva kwemkhukhu engasile nishadisa izingane ezincane ezinhle namakhehla ayikho nje into enhle niyenza kulelo sonto leni kwaShembe ningcolile nje nikhuthaza ukungcola
ningabadlwenguli nonke nemindeni yeni engasile nonke anisile. Mina ngiyophuza ngidakwe ngingene lapha ebuhleni ngifike ngintshela amasimba vele kungasekhaya. Umunye ke wama social influencers oku social media obonakale ezizwa ngempela ukuthi cha lento iyamcika futhi ayikancane. Omunye uthi I will disown my child if she decided to do this. Ahamba yohlala nomzali wakhe omusha ke obaba vele une father figure phinde abe nomyeni in one person. Mina nje angibhedela udodi lento yakashembe ukuthi uSamantha anthawa kanjalo. Ubhuti Madlala uthi cha angidayise ngengane zakithi. Uthi cha angidayisi ngengane zakithi. Uthi cha yena ngadayise ngengane zakubo and futhi naye uthi ngekakwazi ukuthi adayise ngengane zakubo ngisho ngabe kuthiwa isimo sikanjani ingane emencane nje incane. Uthi lo munye nithini ngalezingane zenu. Okay, lo munye uthi nithini ngalezingane zenu ezino 15 years ezizalele emakhaya nezingane zobaba ezinengane zobaba abahlukene bajike bazilaqazi osikhotheni ezibhizi notshwala kumanje ziphuziswa amablesser athwele zelelwa zilwane. Lamantombazane enikhuluma ngawo above 18 awakazali emakhaya aziphethe kahle athola amasoka azoziphatha kahle okusho ukuthi lamakhehla angamasoka awo. So lezi ngane ke ziphinde zibe yintombi. Usethi lo munye nibangelani uthi lo munye umethi nibangelani umsindo ngoba lezi ngane zisafe ave besiphula inhliziyo abafana abancane kungcono lemdodovana yamakhehla ezodla ihlafuna. Nazo lezi ngane zothi zikhala zibe zihlafuna kusho Messi. Kona akukubi kangakho kumele akwenza azokhulisa nayo indaba zokuthatha ihashe kade laqala ukugijima ngiyangimozwe ukuthi uthini lona. Uyathike lo munye I'm still asking myself ukuthi why uShembe avuma ukuthi izinto ezikanje zenzeke ebandleni lakhe. Uthi uzinhle manje lamakhehla ayahlala ngaganwa ontanga linda izingane ezingaba bazukulu ukubona lezi ngane zisuke ziyongena esithenjini wayizingane zingathathwa ontanga bazo kuphela ngoba bakhona abafana kaShembe sebephumelele baningi futhi ningangizwa kwabi bakithi angilwe ngiyabuza nje ngomoya wesonto ayikho enye indlela ungenziwa ngaka ukuthi lezi ngane zithathwe kodwa zingathathwa ilamakhehla asezoshona. Uthi umunye ayisuka ukukhohlakala nje lento yakaShembe udota livalwe lelisonto. Uthethi lo munye I think ukuthi it's because ibandla lokhokha abahlezi besihlenga nakuzo zigeleke ezimithisi ezishiye kungenzeka ukuthi banciphise izinga lokuxhashazo. These people have excellent wisdom ongeke yayiqonda cause sesathathwa ingoba sesathathwa isilungu uthi ke lamakhehla ane wisdom. Mengabe ne wisdom pho usethi omunye no awaphoqwa aziphoqwa le ngane ziyazithandela ukuthi ziyazizela uthandoni. Hey yeah, so ihlukane ngempela ke imbono ngale nto yenza kaShembe. Abanye bathi ay ngeke impela lezi ngane zincane kakhulu lento enzwa ibandla lakaShembe inkohlakalo egcwele futhi kuganisela umakade futhi akunikwa noma eliphi ikhehla kunikeza ikhehla elikade lo makade bona kungani kungaganisela abangaganiselwa kontanga babo. Yikaka ke le nina nizimelela kwisintu sokunya ngumnqundu kepha lo kuqala abazalini ngixhosa lo ngumnqundu ke lo uqala ebazalini ugqithe kule ndoda uyoqhina kwi-community. Hayi fusek mshado is not everything. Ubuvijeni buphela within seconds once you put a penis enkomini after kusala ingqondo nespirit nobazi uzokwazi namelana nomshado. After ucansi uyakwazi nongakhonethe nomuntu ungamthandi tu. Hey okay ningitholele nami elilodwa ekhehla ngilihethe lishawe stroke life ngidla imali zalo. Ave inkinga labantu bala ku Facebook abathanda ukukhuluma izindaba ezingahlangene nabo thina siyazi usenzani esontweni lethu. Lento ibhlungu uyibuka ezingane zigana amakhehla manje ngenxa yosiko. Mina ngiblema oma wezingane abacabanga ukuthi lento isile ngamane ngishiye kwalo mshado nokuthi ingane yami ishade nekhehla kwalelo sonto lelo ngingavele ngilihambe ngisuke kulona. Kusho ukuthi kwangane lezi zalamadoda aziphephile. Kusho ukuthi lezi kwazingane zalamadoda aziphephile. Ungathatha kanjani ingane engangengane yakho futhi noma engaphandle engaphansi kwayo. Hayi mina leli bandla ngeke kuyacaca ukuthi alizwani nento eright bangabadlwengulu.
Hey, ngingavuma kanjani ukuthi ingane ngingavuma kanjani ukuthi indoda engangami noma endala ngangami ithatha ingane yami izoyihlikiza nje ihlikize ikhethe ngenxa yezinkomo. Okay guys, I think I'm gonna stop there. Hayi ake ngene mhlambe ake sikhulume le ndaba ukuthi what is the process honestly. Lamakhehla they point lezingane bese ziyavuma zithi yebo siyakuthanda are rich Ngeke umculo unaledi kuyayigula ubusethe nje niqoma amakhehla niwaqomela imfuyo. But to be honest with you, if on a normal day if leli khehla belihambile la yothatha lezingane lezi ngabe kukhulunywa okunye zincane kakhulu ngane zakwethu eziningi zazo azikavuthi ukuthi zingaba abafazi. I am here not trying to veze opinion yam, but I wanna have a conversation with the Shembe people or the people who believe in this to shed some light on us. Let's share again isitshele ukuthi a person ongeka ayithangisho bengishilo ngathi angimfuni umuntu ozoyithatha emotional, angifuni umuntu ozoyithatha ngenhliziyo. Akekho nomunye la sifunda ama comment abantu how they are feeling bethi cha is nonsense yesonto lela livalo linabadlwengula. So now thina sikhule sazi uShembe bekuyisonto elisabekayo yabona nje lezi zinto zenzeka. Yebo isithunzi sakaShembe sesiyasukuhleka kancane after le ingxabano zabo and all of that, but lo Shembe waqala cha ube namandla. However, I did say something. Qinisweni ku social media ufuna ukutshengisa lokho sokutshengisa kona. Now I'm going to show you these other people, these people laba abanye bengayona imishado yamakhehla kuphela kaShembe. Nansi neminye imishado emihle ekhona, but ke ayibangesavezwa kube sekuthathwa ke leyo ke lamakhehla ke le esitshengiswe wona nokuyiwona ke ese trend ake kakhulu. However, I think kwaShembe nezingane ezincane ziyashada and ziyashadiswa and beziziningi nazo ngomgqibelo ebuhleni. Yikona ke phela ukuthi ke kube sekuvezwa ke lezi ekubonela ngazo into zakhona sibheke eceleni. I have few questions. I'm going to repeat. What is the procedure of approaching these people? Lamakhehla ayayishela le ngane bese tshela ibandla noma ngoba azintombi into le ngane noma lamakhehla afika hamba utshela umuntu ophethe intombi makuthiwa khona ukuthi ngoba think kaShembe baqhwanga ngokuhlwana nezingunguluza ngathi no married no unto married no coming back from. Yabona nje baqoka kanjalo ngathi baqoka ngoba bayatshengisana ngathi kaShembe uqhwanga ngendlela ukuthi uyabonala ukuthi wena you almost or when you are about to or you've been you've been taken baqhwanga kanjalo. Lo uyahamba yela so sigodasha ukuthi ufuna intombi into la ayibonile bese like what is the procedure or le khehla lifike lizibonile ingane bese liyayishela lishela bese beqomene bese liyabuya bese leave a comment ushiye opinion yakho usho ukuthi wena ufila kanjani uyiboni kanjani uyiboni right uyibona wrong noma uyibona isiko mothi futhi isiko usho kanjani mawubona ukuthi wrong usicela usekele impendulo yakho mawubona ukuthi right awusekele impendulo yakho futhi. But where we stand South Africa is very angry. They are saying nonsense with Shembe. Akusho mina kusho ama comment bathi Shembe akuphele ngawo asazike. Please make sure you like and comment.